Namhlanje inkantolo izwe ukuthi kwenzekani ngosuku okwabulawa ngalo uJayden Limig. Ngokombiko obuya kodokotela, uJayden wabulawa ukushaywa ekhanda. The child was not poisoned. The child didn't die of being poisoned. The child died of disconsistent with blunt force head injury. Inkantolo izwe nokuthi ngesikhathi amaphoyisa ezokwenza uphenyo, inja yawo yakwazi ukuthola umkhondo ngokhogela umqamelo owawusegunjini lika mama wakhe. The dog indicated open brackets reacted close brackets positive on the pillow that was on the bed. Izwe nokuthi bonke onogada abatshelwanga ngokuthi uJayden ulahlekile kwaze kwaba sebusuku. None of the security officers were ever informed about the missing child until very late in that evening. Ukulalelwa kwesicelo sebheyili kuzoqhubeka kusasa.